So ngiyakuzwa konke okushoyo ukuthi-ke na wena wamxosha lo ofunela uMaMtolo. But owami umbuzo uhlele ekutheni uma ezala ufunani ekameleni lamakoti engekho. Uze uthole ney'cathulo nje like ungena kwi-space sakho ufunani lapho. Ingoba ngempela ngangazi nami ngangenzani. Ngangenzani ngoba indodana yami yayimthanda uMakaSindi. Okay. Angazi ukuthi ngangenzani. Ngipha nami umoya omubi wokuthi asithathe lo MaMtolo phela ukuze sikwazi ukuthi sihlale naye kahle. UMaSine nje ngempela nobaba kaSine wathi uma eseshona washona ekhala ngaye. Ekhala ngayo. Bangazi ukuthi lizofika-ke lolu suku olunje. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLongstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kuthiwa Longstar akusondele nalo udaba. Sawubona njani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli beBlack Life TV uzishiye igama nesibongo. Yebo sanibonaka ababukeli beBlack Life TV namina nginguSinhlanhla Gwala. Sinenhlanhla Gwala. Ngineminyaka ewu-21. Uneminyaka ewu-21. Yeah. Suba ne-CV yonke ne. Unjani-ke Sine? Ngakubiza Sine? Yebo ngiyaphila. Okay, siyaphila. Sine sibizwe intombi encane namhlanje. Kwenze njani? Yebo, la ugogo la. Nginenkinga nogogo. Okay, ngihlala la. Okay, ngimncane. Ikagogo la ekhaya? Yebo, ikagogo. Okay. Okay, ngivashile kwamanje. Okay, ngangihlala la ngina 10 ngisuka la. Okay, ngangihlala nobaba nomama nogogo. Ya babeshadile uma nobaba. Ngikhulisa mhlambe ngahlala u10 years noma umama wagula adlula. Ngibuyele emuva ugogo wayengamfuni uma. Ngobani? Ngoba kwakhona omunye usisi. Wayezwana nobaba. Okay. Ukwazi lapho wena usamncane kangaka yini ubani wakutshela indaba engaka usamncane? Babekhuluma phambi kwami. Babekhuluma phambi kwakho? Okay. So kwenzakalani emva kwalokho? Ugogo wayengamfuni umana, wayefuna lo sisi lo umngane baba. Yeah, sure. So emva lokho ke uma egule ehambe la eyozama indawo sisuke la. Nisuke la? Yebo sisuke. Okay. So uhamba nawe lapho usano 10 years? Yebo ngino 10 years. So uma wakho mayihamba ubaba uyasala? Yebo uyasala nalo sisi lo umngane kababa. Ima when una 10 years lapho ngizama uku-understand la. So una 10 years already sebek-exposeile ukuthi khona usisi-ke nabamfunayo emndenini? Yebo. Ima-ke usisi labamfunayo emndenini wena wakhonjiswa ubani ukuthi uyena? Ngangibabona ugogo ekhuluma nobaba ethi yena akamfuni umaka akasuke kuma akahambe eshade lo munye usisi lo munye. Okay. So manihamba-ke nomana kuna 10 years niphuma niyaphi? Saphuma sazama indawo la endaweni Impohlweni kanje. Ya mezama indawo khona sahlala nomunye ugogo. Sacela ukuhlala nomunye ugogo. Mehlala nomunye ugogo ehlalise mhlambe ehlalise 3 years. Athi ugogo uma akasebenzi akafaki kudla endlini so saphuma sayozama indawo emadolobheni kanje. Sahlala phansi kwemigaqo mhlambe sahlala 3 days. Hayibo, uphi ubaba wakho kulesi sikhathi? Ngoba phela wena uyingane yakhe. Ngiyambona mhlawumbe uma wakho babe ney'nkinga zabo but wena usayingane yakhe. So yena ukwazi uku-reach out kuyena uthi hayibo baba nakho ngizolala emgwaqeni. Okay, sazama ukumfonela ubaba. Wathi ubaba yena nje senisambile thina. Wayengazi ubaba ukuthi ugogo uxosha umama. Okay, asiphindele emuva ke. So ugogo waxosha umama engekho ubaba. Okay, so mayefika kubaba yena kanibheki ngani phela? Angazi because
Sazama ukumfonela ubaba, okay, sazama ukumfonela and wangalibamba ucingo sahlala lapha embuhleni hlala nomunye ugogo. Wangalibamba sazama ukumfonela after mhlampe 1 week saphinde samfonela wangaphinde walibamba. Waze walibamba sihlala lapha phansi kwama-bridge edolobheni. Okay. Ya wazama ukubamba lapho ke wasithuka wathi nje yena siphume empilweni yakhe angazi njani because wayekhuluma nomama. Sure. Okay, so ubaba wakho owayazi ukuthi uhambe umuntu athandana naye uhambe nengane yakhe unkosikazi wakhe kahle kahle wanthuka eshila uma wakho ukuthi ke nanihlala ngaphansi kwama-bridge akasekho concerned ngisho nangangaweke. Yo, okay, yaqhubeka kanjani indaba? Okay, mehlala edolobheni ya uma agula shona. So shona kanti kuvele wayenomngane wakhe sasehlala komunye umuzi womngane wakhe. Angikhulisa umngane wakhe angifaka esikoleni yabo. So umama wangcwatshwa kanjani? Wangcwaba umngane wakhe. Wangcwatshwa umngane wakhe? Indaba yazaza ngisho nalala. So umama benganabo yini ama-siblings osisi obhuti lutho so beninodwa? Okay. Angikwazi kodwa ukuthi wayena ama-siblings awazangitshela lutho. So umngani kwawuyena ostepha in? Yes. So okay. Okay, emva lapho angikhulisa umngane wakhe angifaka esikoleni manje sengisevasithi ngenza unyaka wami wesithathu i-course yelo accounting ngizobe yi-CA. Ngifundela ukube yi-CA. Wow, that's wonderful. That means uhlakaniphile ne? Next stage ngifunda unyaka. Cabanga, I'm sure umakho la ekhona uyajabula ne? Ngifuna ukuthi njabe proud. That's good. So manje ke after umngcwabo umngani wama wakho wa-invite wathi wozohlala naye. Yeah. And then lapho futhi uma engakashoni. Okay, uma wafonela umngane wakhe wamcela ukuthi ahlale naye. Wayesegula. Wayesegula ngaleyo nkathi. Wasuka vele la eseqala nje ukuba nje like umzimba wakhe ngasekho right. Yeah, okay, sahlala kamngane wakhe sahlala mhlambe 1 year washona la ngoNovember nje washona ke. Okay, so kuko konke lokhu kushona uma wakho ubaba wakho yena uyazama ukumthinta phela manje usuzosala wedwa akasekho uma wakho. Angiphindanga ngamfonela ngendlela wayekhuluma ngayo before uma esaphila. Suke wakhuluma ke wena ke naye ke ngaleso sikhathi la kubo wena oba sefonini. Ngazi. Awukazi ukukhuluma naye. Okay, so manje kwenza kanjani ukuthi usuvakasha la ekhaya ke? Bafonela ugogo ukuthi uma useshonile kodwa athindanga umncwabo. Okay. So manje ngoba usuvakasha lana sekwenze njani? Ngoba phela I think uyazi usinaxoshwa yena ugogo ukwamukelile akhathi usubuya la usufika uzovakasha. Indlela zami zokuthi ngize la ngizovakasha. Kahle hle ngifuna izimpendulo because uma ngiyathi shona wathi ngenxa yagogo ukuthi nje ngobe nje wayeseshona ngaleyo nkathi so that's why ngizovakasha la khona ngizothola izimpendulo ukuthi kwenzakalani. Ubaba wakho yena uphi? Ubaba naye ayo ngizobuza ugogo la wathi usedlulele naye emhlabeni ubaba. Wow. So ugogo wakho akazamanga indlela ukuthi akuthole khona uzokwazi ngoba baba wakho uthi washona. Akazi. Okay, lo sisi lo kwakuthiwa ke nawe yena ke kufanele umakoti ke. Yebo naye ngimfice la ehleli nogogo angazi ke ukuthi wenzakalani. Basahlala nogogo. Yebo sahlala nogogo. Yo, okay, ugogo wakho ke ngiyazi ukuthi wamgcina uno10 but ngiyabona ukuthi usuke wahlala naye umuntu onjani. Ugogo like ubonakala nje umuntu right kodwa nje ngaphakathi. Noma esekhuluma nabantu abadala nje akhulumi kahle akanalo ulimi oluhle. Nganalo ulimi oluhle. So do you think ukuthi namhlanje sokwazi ukuthola lezi impendulo oyidingayo? Ngiyacabanga mesingambuza nje kancane umbuzo omncane. Wena usu-ready ukuzwa impendulo? Angiready. Already. So you were born ready.
So manje ke what happens if ukuthi ke na into ongazwani nokuzizwa or izinto ezikulimaza umphefumulo usazokwazi ukuthi uxole uphinde ubuye uze la ekhaya. Hey. Ukuthi kubuhlungu kakhulu kodwa angiboni ukuthi ngisamxolela ugogo. Hayi ke kodwa ke phela uhlelo lethu uthabasa ukuhlambuluka mase niyaxolelana ngithi. So ingakho usibhalelile. So ugogo sizomlanda simhlalise phansi sizwe eyelakhe iside le story iqala ukuthi lithini and then mase uyasho ke nawe ke ukuthi kwenzakalani nakhathi kushona umama nezinto azisho. So iqiniso sowenza sure ukuthi siphuma nalo. Yo nayizwela ke babukele emakhaya ukuthi yena udaba luhleli kugogo usinena lana uthi ufuna ukwazi ukuthi umama wayiqonda ukuthini makuthiwa ke na ngaba njena ukuba ugogo wakhe akenzanga lutho. So asizwe ukuthi ke na ithini la gogo iphuzi asambe siyomlanda. Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa ke lalela, woza sondela. iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinde ababone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faki order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi magumba nomhlaba, ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwiBlack Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika. Ake sesibuyile babukeli beBlack Life TV sesimlandile ugogo kaSine nangohleli naye la. Sawona mama. Yebo sawona. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Igama lami nguLungstar wakwa Black Life TV kuhlelo izinkinga zomndeni umama ngabuba. Mina lami igama uzakhona. Uzakhona. Wakandaba. Okay. Shuthi uMandaba ngoba ngizwe umntwana ethu uGwala. Yebo, mina nguMandaba. Oh. La ekhaya kwaGwala. La ekhaya kaGwala. Oho. Ay sibizwe uSinela umzukulu wakho uthe ucela sisondele ngoba kunodaba afisa ukuxoxa nawe. So before ngimnikeze nje ithuba lokuthi akhulume bengisacela ukwazi irelationship yakho noma kaSine ibinjani. Hawu phela lokho umakoti wami lo. Ngangimthanda kabi. Kwabheda ke phela emhlabeni kuyabheda. Kwabheda ke wahamba. Oh wahamba. Okay. So manje ke ngizwe uSine ethi usashona uma wakhe wayemncabeni. Cha angiyanga. Kwadalwa yini lokho? Ngezwe nje ingoba phela kodwa futhi wayevele esehambile ngendlela ahambe ngayo la ekhaya. La ekhaya. So ngubuthi kwakumakoti wakhe ukuchaze yakhe relationship naye. Angisakhulumeki nala ekhaya sengikhulume yini noba u2. Yena esafika ngangimthanda kodwa manje ukumthanda wami lo mntwana akanali imumva, akanali phambili, akana sihlobo. Uma evelelwa into ngangizotshela abantu. Okay. Ngangizotshela abantu ngoba ufike nale ndodana yami phela la ekhaya. Ufike nale ndodana, indodana pho nalobo laphi? Undodana bafika sebeshadile. Oh bafika sebeshadile. Bashadale kohulumeni mntana. Angazi lutho ke lapha emshado. Bafa bona sebeshadile. Oh so kwafika sekuphelele. Oh so manje ke njengoba uthi benzwana nomakoti wakho wakwamhlalisa phansi wathi hawu awusho phela manje asisabike ekhaya senje saniqhamuka nishadile. Uyazi ilezi ingane mabo umuntu nje ehambe yabo uhambe ukhuluma izinto ezingekho ngoba manje lo mntwana umumbuza akezi nenqikithe eqondile awumazi noma uwakephi noma kukuphi ngathi mina indodana nami ngeke lo muntu awazi emumva awazi phambili lakhe uma ivelela izinto la uzobheda izinto. Hayi ngizwa kahle. Umzukulu wakho ngizomnika ithuba okukhuluma nogogo wakho. Yebo sawona gogo. Yebo Sine unjani? Yebo gogo ngihamba nabawe ishow Black TV angithi right man. Gogo lana ngizofuna impendulo ngey'mpendulo zikama
ngoba sahamba la wayengasekho right emoyeni nasemzimbeni. Manje ngenkathi eseshona wathi ngoba njengoba eseshona nje angazi inkinga ugogo. Manje ngizofuna iy'mpendulo ngizwe ngawo ukuthi kwenzakalani. Uma eseyoshona ubiza mina uthi inkinga yimini. Yebo, wathi ingenxa yakho. Lalela-ke ntombi ngikutsheleke. Uma wakhe esuka la ekhaya nawe engekho ubaba wakho, ngangena nje lapha endlini, yebo le ngasenhle endlu, Yebo. ngangena khona ngafica iy'cathulo engesiza ezendodana yami. Ngiyazazi izinto zendodana yami, ngayithatha ngayibeka saba ngiy'cathulo. Vele uma wakho emoyeni wami ngoba wayengenalo imuva naphambili ngangingasamthandi, ngase ngithi nje cha akahambe. Ngamxosha uma wakho, sengikhulumile kodwa nobaba wakho, ngamxosha uma wakho ngoba ziningi wayenza izinto ezingekho emthethweni. Wathatha waza necathulo zomunye umuntu ebehlala nomunye umuntu, yingakho ngathi cha akakhululeka ahambe. Gogo, manje pho gogo inkinga la ukuthi angazi naba ngani kodwa wakushongo lokhu kwey'cathulo. Siba ngubaba wakho mntanami. Because mina kuyangixaka le cathulo. USnela eno-10 uthi-ke nala ekhaya bezwa kukhulunywa ngenye intombazane ethandwa uwena. Uzwe utshela ubaba wakhe ukuthi yena awumfuni uma wakhe kodwa ufuna le ntombazane le ena-10, like usawakhumbula lawo mazwi. So manje lokho kwakumayelana nani? Phela ngithi manje indodana yami kusho ukuthi-ke njengoba ewumuntu wesilisa wafika-ke nale ntombi-ke esengikhombisa futhi nayo le yakalaphana kaMtolo. Manje ungayibona ngayithanda lento ngoba ngiyakwazi kubo nokuthi kunjani kubo nemumva layo ngiyalazi. Lo into engayenza ukuthi ngize ngimxoshe impela, ngangimthanda impela. Into yazi ukuthi nje ahambe ngaphandle kwey'cathulo zomunye umuntu. Ingoba wayezothi mayevelelwa inkinga ngibikele bani. Okay, ngiyakuzwa ukhuluma indaba yey'cathulo. But-ke na ewumuntu wesifazane ehlala emzini, wayengabakhelesi nokubeka iy'cathulo. Kuyenzeka phela indaba futhi-ke na ufunane ekamereni lamakoti wakho uyothola icathulo. Leyo ngase ngimsola-sola wentombi, ngimsola-sola ukuthi awu lo muntu ongasenasikhathi kanje, hayi ngiyasola ngoba phela nomntanami akekho, usemsebenzini. Awu ngasola ngathi hayi ake nginyonyobe ngiye lapha. Uma ngifika hayi izinto sekhona nengesiza ezala ekhaya. Yilapho-ke ngantshontsha khona-ke sengitshengisa lo mfana wami. Umfana wami efuna ukumxosha ngathi cha akamiyeke yimi engizomxosha ngoba vele ngithanda le yantombi yakaMtolo. Okay, sisazobuyela kule y'cathulo. Sizoyibeka ku-pause ngoba angaka-understand. Ungaqhubeka Sne? Ya gogo, njengoba sengishilo ukuthi njengoba ngifuna iy'mpendulo ukuthi njengoba umaye waphuma esegula la kwenzakalani? Hey, mina engamxoshisa-ke kodwa mina engamxoshisa impela engalivuma nje iqiniso. Ngamxoshisa kusho ukuthi wayesegula naye nobaba wakho-ke wayese ethumela ngami, nami ngase ngiyamxosha-ke. Lutho gogo, wagula sesikulo munye umuzi mhlampe saphuma mhlampe 2 days siphumile la wagula sekulo muzi komunye ugogo sahlala khona lapha eMphohlweni. Hey, angazi-ke nami ukuthi-ke imbangela phela kungaba ubuhlungu benhliziyo ukuthi awu kulo muzi angisaphathwa kahle kade ngiphethwe kahle. Uyakwazi ukugula Sne ukuthi maba ade uphethwe kahle ekugcineni awusaphethwe kahle. Leyo nto leyo iyakugulisa wena umuntu. Kodwa nje ukuphuma kwakhe ekhaya yimina engamxoshisa kubaba wakho. Okay, so Ngiyalivuma leli icala futhi ngiyalixolisa. uSne
uhambe samncane la ugogo wakhe. Mm. Wayena-ke ungamnakanga-ke ingane yakho ngoba uyigazi lakho yena. Angithi phela nobaba wakhe naye bese sisola sithi kusho ukuthi akuyona yala ekhaya ingane. Njengoba ehamba nayo engayishiyi, kusho ukuthi akusiya la ekhaya le ngane. Sase sisho njalo. Sibe sazi ukuthi uwala kagwala. So-ke wena manje ngoba umuntu wesifazane mawuxoshwe emzini wawungayishiya ingane yakho. Ngangeke ngishiye. Pho manje wawumsola. Sesisola nje angithi phela yikho ukungazi nje emhlabeni ukuthi abantu baphila kanjani. Unanokubona izinto umuntu ezenzayo ubona ukuthi ayi mhlambe nale ngane akusesiyo ke yami mhlambe sengiya komunye umuzi akekho wathi. Okay, so akhatheke usine ngicela umtshele ukuthi uzwe nini kushona ubaba wakho. Okay, gogo hayi ningasitshelanga ukuthi ubaba useshonile. Ngize ngifika la. Besingazi ukuthi sonithathaphi Sine. Besingazi mina ke nje bengazi. Anginawo ngisho amanamba yenu bengazi. Kodwa sasihlezi simfonela ubaba. Engabambi mangabamba amacingo inamba ilo ucingo wayelingalibambi walibamba sihlala phela ebridgini walibamba futhi wasithuka ke ngazi ngangisengimuzwa kodwa nevoice yakhe ukuthi ngathi usiyagula ngoba ngasafani nakuqala. Impela ngabe ngiyaphosisa ke la. Okwami ongonile ukungakubheki wena. Ungeze emncwabeni kama wakho. Ngikonile ke lokho nokumxosha uma wakho. So ngiyakuzwa konke okushoyo uthi ke na wena wamxosha uma lo ofunela uMamtolo. But owami umbuzo uhlele ekutheni uma mezala ufunani ekamereni lamakoti engekho. Uzuthole nezicathulo nje like ungena kwispace sakho ufunani lapho. Ingoba ngempela ngangazi nami ngangenzani. Ngangenzani ngoba indodana yami yayimthanda uMakaSindi. Okay. Angazi ukuthi ngangenzani. Ngipha nami umoya omubi ukuthi asithathe lo Mamtolo phela ukuze sikwazi ukuthi sihlale naye kahle. Uma Sine nje ngempela nobaba Sine nje wathi uma eseshona washona ekhala ngaye. Ekhala ngaye. Bangazi ukuthi lizofika ke lolu suku olunje. Nami sengiyovela lapha ko TV ngikhuluma indaba ezikanje. But awukangitsheli ukuthi ufunani ekamereni lakhe. Ngihamba ngiyobeka phela lezi icathulo ngenzela ukuthi kube ngazuthi kwenzile lento kanti akayenzile. Ngicela uyiphinde lento oyishoyo kuSine. Sine nganyonyoba ngathatha izicathulo ngayozibeka mina. Ngenzela ukuthi uma wakho aphume ngempela kuleli khaya ngoba phela kube ngazuthi kukhona into ayenzile kanti ayikho into ayenzile. Yimi engonakala lapha. Gogo waye ungamthandi ma. Bese ngichazile ke umntanami ukuthi ingoba ngangalazi imumva neliphambili kama wakho. Engenasihlobo engenabani esehlalile la ekhaya. Mina ngicela ukubuza wayicabangiswa yini lento ukuthi uthathe izicathulo zendoda uyiplante lapha ekamereni lakhe masuthi kena ezakhe. Hey kusho ukuthi ukukhohlakala kwami nje. Shuthi ngakhohlakala ke lapho. Ngoba kodwa futhi ngangifuna ahambe egcine ehambile. Ufuna ahambe. Yebo. So manje uyacabanga ukuthi umhlumeze kanjani lo muntu wesifazane ngoba uSinela ukhala ngokuthi uma wakhe wahamba isegula ngiyenzeka ukuthi mhlawumbe umfakela ngalutho i-depression yabulala iyodwa. Yebo. So uyacabanga ukuthi uMakaSine wabulawa wena ngokumhlukumeza kwakho? Ngiyaxolisa phambi kaJehova. Ngempela lokubuhlungu shuthi basuka kimi sengihlangene nendodana yami. Kodwa nayo uma isihamba yayibakhumbula. Ngicela umtshele. Sizwa nje. Ngicela umtshele uSine. Sine sezwa ukuthi uma wakho ushonile. Asangayithatha inyathelo sokuthi sikulandele ukuze sikwazi ukubuya nawe ekhaya. Sezwa ukuthi ushonile futhi uhlala kamngani wakhe. Siyaxolisa. Ngiyaxolisa Sine. Hey intweni zonke nje ngiyaxolisa.
Gogo angibuyele la uma begula khona. Before ashone umngani wakhe wamthatha wamiselo kadokotela. Memthatha emisa kadokotela, udokotela uthi wathola umuthi emzimbeni. Ayi angazi-ke indaba mhlawumbe wayeseyidlisa yena. Angayidlisa kanjani yena? Phela ungayenza leyo nto uma ngabe kulo muzi ungcono nawo ungayenza leyo nto uma ngabe uhlukumezeke kuleyo ndawo usheshe uyithathe impilo yakhe. Cha ngasemthini cha Ntombi, ngasemthini cha. Awuzange. Okwami njengakwenza ukunyonyoba ngithathe iy'cathulo ngiyoy'beka ekameleni labo. Uma ngiy'beka ekameleni labo ngiyazi ukuthi iyona nto ezomkhipha la ekhaya ukuthi ekabani ley'cathulo. Nami-ke ngishushuzela indodana ukuthi ayakahambi impela. Yimi impela engenza lokho. So indodana yakho yayazi yona ukuthi uMakaSinewe ushonile? Naye washona esazi, washo ukuthi naye ubambekile. So manje-ke ngoba wazi ukuthi uSinewe ukamngani wakhe awusahambi ngani-ke sekugule yakho-ke indodana khona uSinewe naye ezoba ne-closure nobaba wakhe. Uyabona impilo bekade sengiyiphila engasekho lo mfana engasekho kufanele ngihambe ngifuna uSinewe. Nalo MaMtolo wenza okwakhe nje. Wenzani? Phela ngithi ngoba kuseduze ngakubo kugcwala abantu bakubo la ekhaya wenza noma yini manje mina ngisenamandla. Sekuyimina-ke manje sengithwele umthwalo angisazi-ke ngathi nekhanda lami nje la sekungasekho kahle. Ngabe impela ngakwenza lokho Sinewe ngihambe ngiyokulanda. Izinto-ke zasemhlabeni ezangenza ukuthi ngingabe ngisakwazi ngoba kamngani wakama wakho ngangiyofuna ngize ngithole ngoba angingakwazi. Sinewe uzizwa kanjani ngento esho ugogo? Ayi angizizwa kahle ngoba cause angitholanga babeshona. Ngithole ngoba sengifika nje manje ngisiye la. Kodwa nje angizizwa kahle emoyeni. Gogo uyabona umonakalo owenzile? Ngonile. Ngombono wokufuna uMaMtolo? Ngonile. Kusho ukuthini ukuthi-ke uMakaSinewe bengenalo iphambili nangemuva? Kuyenzeka umuntu abe yintandane. So uma uyintandane ufela lokho? Iphutha lonke leli. Kwaba iphutha impela. Ngisacela uxolise kuSinewe. Sinewe kukho konke osekwenzekile nobhekane nakho usaphila umncane uzube mdala ngiyaxolisa Sinewe. Ukho konke nje okonakele koniwa yithina ngiyaxolisa. Ngiyayixolisela futhi nendodana yami noma nayo iyathi ishona ikhala ngawe noma wakho. Ngiyaxolisa kusho ukuthi nje amaphutha ayenzeka. Gogo kunzima ukuxolela kodwa ngizozama ukuxolela ngoba phela ugogo wami. Awukho umqondo olahla umuntu. Uyazi gogo ngithi ukuthi useteshari manje? Ngizwile shona kade ifika phambili efuna ekhaya wazi wathola. Wafike wakutshela? Wafike washo ukuthi uyafunda. Uyakutshela ukuthi Cabanga ufundiswa abantu bokuhamba. Sikhona thina. Uyacabanga? Akuba buhlungu lokho. Buhlungu. So uyomsola uSinewe ngelinye ilanga mase ehambela phezulu akhohlwe umndeni wakwaGwala? Ngiyomsola phela ngiyabona nje sengiyosola uSinewe engenzanga lutho. Kuyithi esenza utho kuyena. Okusho ukuthi fanele umpholiseke lamanxeba ombeke wona. Awucela usixolele mntanami. Okubuhlungu ukuthi-ke abantu esingabo kakhulu la abasekho bobabili. And indaba isisele nani noba u2. uMaMtolo uphi uhlala la ekhaya naye? Kodwa usahambile-ke. Uhlala naye la ekhaya? Yebo uhlala lapha la ekhaya. So uSinewe uvumelekile ukuthi aqhubeke avakashe la ekhaya? Angaze azohlala nami ethanda futhi. Uyafisa ukuhlala la ekhaya Sinewe? Hayi ngingcono ngivakashe kodwa ukuhlala cha. Cha. But-ke kuzizwa kanjani uzuthi-ke na umuntu onesandla kuyo yonke lento ugogo wakho? Angizizwa kahle cause ngangacabanga ukuthi ugogo angenza lento le. Uma wami. Phephisa. Siyabonga amandaba ukuthi kwazi ukubhodla. Although okunye uSinewe akagcwalisekile ngakho.
ngoba uyasho, but-ke ngoba okunye usumkhululile kona wa-understand ukuthi wayichazeni uma wakhe. Sizobonga lokho kwamanje. Kuzothatha isikhathi i-relationship yenu ukuthi nilungise. Ngoba phela khathi ubulala uma wakhe wabulala nayo uSne. Uphuca kusasa ayohlala ngaphansi kwe-bridge. Ingane yakho iyohlala phansi kwe-bridge nekhaya. So Sne kuzothatha isikhathi vele ukuthi umxolele ugogo, but i-first step le ukuthi umxolele. Ixhathi lokuqala and isesenzelani isezenzela ukuthi ezakhe indlela engavaleki. Ngixolele ugogo, hayi kodwa nje. Hayi simphulile umoya. Phephisa. Yo, inzima le ndaba lena. And okubuhlungu kakhulu ukuthi abazali bawuthiwa abasekho, akekho uzoyikhulumela ukuthi ngempela kwenzakalani, but ugogo kusekushilo ukuthi uye owenza sure ukuthi bayahlukana, kanti ubaba kaSne ngisho noma eseshona bekhala ngabo uSne noma wakhe, okusho ukuthi uSne can now find i-closure yokuthi kanti ubaba wakhe bemdinga empilweni yakhe, umuntu kade emendleleni uyena ugogo. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Futhi babukeli bayo iBlack Life TV. So njengoba ngike ngachaza ngaphambilini ukuthi ngizoke ngichazele kabanzi ngalama products lawa ala ngithunyiwe ke nami, njengoba nazi ukuthi sinawe ipharmacy yaka Black Life. So sike sabona kwi-comment section nizikhalela ukuthi kahle kahle niyayifuna into engase inisize uma nakho nigembula. So sike sahamba saguduza lamafutha lawa abuya kwaMhlaba uyalingana, and sesithole ubufakazi obuningi kubantu abahlukahlukene asebebuya omunye wabalaphi bendabuko osenzele lamafutha lawo. So njengoba wabona ewuhafu, so acazelwa la amafutha okugembula lawo na kanjani mase kuthi uyazama ngesingawe. So njengoba ewu5 kanje, I'm not allowed ukuthi ngidalule ukuthi ayimalini, kodwa fona ku 062 219 7748. Njengoba ubona njengamanje ubona le video uzowazi ukuthi na kanjani asasekhona. If le video le engikhuluma nawe kuyona manje awusayiboni, ayisafakwa kwenye yama episode, uzowazi ukuthi na kanjani izobe singekho. Kodwa ke ungaba nawo nenhlanhla ube uqala ongase ufone kule 5 le. Bawancumile kakhulu, and nami ngiyanithembisa sithole abantu abahlukahlukene bethula ubufakazi ukuthi hayibo sesiwine kanje. So anani niyazi ukuthi ngeke sizimdayisele into engekho, ngiyazi ukuthi nisithembile. Mase kuba iwasho khona lo muntu olapha ekhaya ubukele le video othi mina into zami shem zivalekile, kumnyama, angitholi umsebenzi, nginesidina nje futhi nakubantu. Iwasho ke lezi, fona usicele sizokutshela ukuthi sisetshenziswa kanjani. Usebenzise ngalendlela esikuyalela ukuthi usebenzise ngakhona, ungenze ngendlela ocabanga ngayo noma useke wezwa ngayo ngaphambilini kwezinye indawo. Ngiyanicela ningafoni nithi ayisebenzanga into ekubeni anikwazanga ukuthi nisilalele ukuthi isetshenziswa kanjani. Njengoba sizonyalela nathi, ingoba nakho nathi la siwathathe khona, ingoba nakho siyalelwe ngaleyo ndlela ukuthi zisebenza kanjalo lamafutha lawa nalezi iwasho lezo. So umuntu uma ekhaya othi ngivalelekile, angikwazi unyakaza, ngimdala, angitholi umsebenzi, izinto zami zimnyama, ngumuntu nje ongathi nginesichitho, wonke umuntu uyanginyanya, wonke umuntu angangifuni eduze kwami, nginesidina, nazi iwasho ngase uyisebenzise. Mase kuthi la amafutha okugembula 062 219 7748. The Black Life TV.